Ayidli ishiyele kwabaphuka inhliziyo. Ngiyafisa ukukhuluma ngithi satshelwa manje inkinga nizothi ngiyanehlulela. Ningixolele kodwa kuzofanele nginikhumbuzile ukuthi uZenzile akakhalelwa. Sasizozumeka kanjani phela ngoba othandweni ziyabuya kufanele uqaphele. Uqaphe la uthanda khona ngoba ungazithola usudangele. Ngike nga ye ungalinge nje thina usikhalele. Yoba uxole enhlizweni zenu asilithole. Kwaqala ngothando, ngokuthandana nje mase siyajwayelana nje. Ukuhlukana kwenu kuba ukuhlukana kwenhloko nesixhanti. Kanti ke kuzobe sekungenelela inzondo kube ngathi uthanda likazi lwabakhona. Zike zaphathwa ngezandla. Zahluleka ukubona phela ngoba nakho uthando olungaboni. Zike zabalelana amaphutha. Kwasithutha kulobudlelwane sasingaphaphama. Kwasa seziqhelelene sezinukelana njengamanyala. Ayidli ishiyele kwabaphuka inhliziyo. Yobe uxole enhliziyweni zenu asilithole. Akho sokangenasici liyangicika ke mina lamanyala. Uphetheni? Zimbili into ezikulethile la ethandweni ungafuni ngikubalele zona ngoba uzobe usuthe enkingeni zakho angingeni. Sakhetha ukwehlela ngezansi. Safundiswa ukuthi indoda iyahlonishwa kodwa manje sekungihlulile ukubekezela kade ngihlukunyezwa. Yebo, imali ikhona kodwa nganele kahle kahle mina ngifuna uthando. Hey kanti bakhona abantu abasadinga ukuthandwa namanje. Khwela siyobona phambili. Hey kuyahlupha ukugibela inqola ongayazi ibhekephi. Kuyimanje ngiyafisa ukuphuma emshadweni. Inkinga ngizoduma ngokuthi ngahlulwa umendo. Abantu bayakhuluma la ngaphandle. Mina ngangizifunela imali. Kwala ngisho sesinitshela sithi phumani ebafaneni abanganifuni nasibuka nje ngoba phela nicabangela ukuphuza. Ayidli ishiyele kwabaphuka inhliziyo. Yobe uxole enhliziyweni zenu asilithole.